Wala bafethu, igama lami uNqubeko Ndlela we-Real Nqubeko Ndlela TV. Beka namhlanje sikhona sikuphathele isiqephu sanamhlanje lapho sithi khona #emphantweni. Awubheke ukuthi namhlanje ngabe ubani sikuphathele yena. Khumbula ke kule ngosi lapho sikulandela khona usomabhizinisi, sikuvezele ibhizinisi lakhe, sikulandele nomuntu nje ofisa ukwazi kabanzi ngaye, sikwazi ukukhuluma naye kwi-Real Nqubeko Ndlela TV. Namhlanje awubheke isiqephu sethu sikuphathele sona ukuthi ngabe ubani sikuphathele yena. Khumbula ungasubscribe ku YouTube channel yethu ukwazi ukuthi ke uhlezi uyingxenye ye-content esibe sikupostelayo yona kanjalo ke ne-Stage Production. Khumbula ungaxhumana nathi ku-Facebook Real Nqubeko Ndlela kwaNongoma Sotho noma ku-YouTube channel yethu Real Nqubeko Ndlela TV okanye usithinte ku-071 3264 201 usitshela ukuthi wena ubani lo ofisa siye emphantweni wakhe siubheke. Khumbula ke xhumana nathi ngeenkundla zonke zokuxhumana awucheke namhlanje ukuthi sikuphathele bani #emphantweni. Sibingelele kungumhla ka-11 kuMarch 2025. Igama lami uNqubeko Ndlela. Sesibuyile futhi siyithimba le-Real Nqubeko TV. Namhlanje ke sihambele iNongoma Shopping Center. Sizokwenzani iNongoma Shopping Center? Sizobuka enye yamasejari kaDokotela uManqele, okungudokotela wesifazane osethe uma esevula amasejari futhi wayevula kwaNongoma, evule eFrahedo, evule eMaritzburg. Wayeseqasha odokotela abasaphuma emacollege ukuthi bazophanda, bakwazi ukusebenza, bakwazi ukuxosha ikati ezike emakhaya. So namhlanje sizovakashela enye yamasejari yakhe ela eNongoma Shopping Center kwaNongoma, bese sikwazi ukuxoxa nodokotela ongaphakathi ukuthi ungubani, usukaphi, uthando lobudokotela lufike nini kuyena. Akwesihambe ke siyobheka ngaphakathi. Okay, mbukeli we-Real Nqubeko TV, sesabe safika ke ngempela siphakathi sejari. Ububona ubuxhakaxhaka obungaka nje obulanga phakathi. Sesikhona ke phakathi ukhona udadewethu uzosithatha sibeke. Masithi #emphantweni. Dadewethu sikubingelele sikwamukele. Sanibona njani? Sikhona, sicela mhlawumbe uzisho igama ukuthi ubani? Okay, igama lami ngiSibusisiwe ngowaKantshangase. Sibusisiwe, siyasovakasha namhlanje sizobheka namazinyo ethu ukuthi ahamba kanjani. Mhlawumbe usitshele ngothando lokuthanda ukuklina abantu amazinyo. Lufike kanjani uzofikela ukhona? Okay, uthando lami ngamazinyo laqala nje ludala nje kahle kahle. Ever since ngisafunda e-primary school kwakuthi nje khona incident eyenzeka. Nanokuthi vele mawusawumntwana ngangazi ukuthi mhlawumbe kumele ngifundeleni. Ngathi mhlawumbe ngangisafunda grade 3 grade 4 lapho nje ngangidlala nje nosisi bami ekhaya. Masidlala sashayana ngagqemizeka phansi siqhubeka. Mangithi ngiyaphaphama ngiyobuka esibukweni ngibona uPhisi wezinyo lami la ngaphambili awulimele bangihlekayo kwaba yilokho nangakusasa esikoleni bangihleka kwase nje kuba into esijwayelekile ukuthi hayi ngiyahleka ukuthi ngeziqephula bangijwayela kodwa bahlezi bengisiza ngalokho manje nje from primary school ngihlezi ngisho ukuthi ngelinye ilanga ngiyobodokotela ngiyokwazi ukuthi ngilungise leli zinyo lami la ngaphambili elihlephukile ngathi nje ngiyasimala manje afasehlephukile ngiyabonakala elingazilungisa so sicela khona lapho ke nje kusayingane because manje primary babazi ukuthi ngiyobodokotela amazinyo akekho mhlawumbe umuntu engathi ngafundela kuye noma ngangibona kuye ngoba even if sabe sengifuna uku-apply noma ngenze ini ngase khona sengixhumana nabantu abazinto kanjani kodwa ngangivele ngazi akekho umuntu angivukela kuye angivele ngisho kusadala ke kodwa ke bagcina sekuphezekile yena. Kuzokala kuyinto encane mhlawumbe nawe mbukelo obukelayo njengamanje kunento owayiqala ngenxa yento ukuthi kwehla isehlo esithile wagcina uyiqala njengamanje usukhona. Mhlawumbe ngifisa ukubheka ke njengoba usukhona ke manje usuku efield. Lolu uthando wawunalo usacabanga ukuthi ufisa ukudokotela amazinyo lungakanani njengamanje? Usuyakupractice ke manje uyakwenza ke manje? Ngasho ukuthi akukho okushintshile noma kube kuyiwe khona phela ingqinamba ngoba kahle kahle nje i-course le inzima kakhulu njengawo wonke khona ingqinamba lapho nalapho kodwa ngeke ngithi mhlawumbe khona kuyisola noma makwenzeka into ethile ngifunda noma ngisebenza ngento ethile ngisho ukuthi kodwa kusami ngiyayisola noma ngibe ngangazi ngifuna lokho cha konje ngisashona manje from day one into engangiyifuna kusayiyo futhi akwenzeki nangelinyanga kufike mhlawumbe ukuthi ngifisa ukushintsha ngenzeka into noma ngithini nje yona into engangiyifuna futhi namanje ngenza into engiyithandayo noma ingqinamba zibe khona but into engiphushayo ukuthi ngenza into engiyithandayo ingakho ngikwazi ukufesa nawo wonke ama-challenges. Mhlawumbe omunye umuntu obukela iyadingeka ni-maths nala phela into eyiningi bekuthiwa kune-maths phakathi iyafuneka nala i-maths. Yebo iyafuna i-maths phela ayikho la ingangena ikhona ka-health nje ka-science into edingakalayo i-maths yakho, i-physics yakho, i-life science yakho ne-English yakho. Uma ungakhuphula nje lezo zifundo lezo uzokhona ukuthi ungene kahle kahle nje wafuna 5 kuya phezulu level 5 u4 abanye bayezinye bayasho ukuthi okay u4 is the minimum kodwa 4 kuya phezulu ukuze ube on the safe side
5 kuya phezulu. Uma ukuthi vele uyabanjena-ke 6 7 lapho amathuba amaningi ukuthi uthathe. Alright, ngifisa ukubheka ukuthi nina njengodokotela bamazinyo mhlambe njengawe iyiphi challenge sokwabhekana nayo mhlambe use-business patient mhlambe ngabe patient iyagcuma ngabe yenza iyiphi patient mhlambe usakhumbula khona into oyikhumbulayo? Noma kuningi ngoba phela vele inkinga hlezi zikhona kodwa ama-challenges amaningi anormal futhi for wonke umuntu ama-peds patient ingane most of the time nje vele zihlezi zisaba yonke into kunzima ukudila nazo because ezinye noma ungayincengo explainele uyihlise phansi kodwa still kuba nzima kuze kufoneke ukuthi manje sithatha umzali ahlale nengane esituleni ayigone azoyibamba yabo manje siyabamba sonke sifuna ukukhipha ngenkani izinje ngoba ingane sesiyincenyile sayincenga kodwa ayivumi so lawo ma-challenges esiba nawo. And also sometimes with ama-patient are difficult angakhona ukuthi a-understand ukuthi kwenzakalani because amanye ama-patient uyawachazela enye into ngenye indlela yabo mhlawumbe umuntu athethe ngendlela yakhe and ukuthi sometimes ama-treatment amanye anama-complications. For example umuntu ukhiphile izinyo wamnika ama-instructions ukwenze kanje and explain ukuthi ngenzeka kube nama-complications after umuntu engapholi noma kwenzeka into ethile noma mhlawumbe ama-instructions akasebenzanga kahle or khona into eyenzile on the system because umuntu nomuntu ama-system akhe awafani. Angeke umuntu nomuntu akhiphe izinyo manje ephole manje akufani. Umuntu sekazobuya ungikhiphe kabi ungenza ukuthi nokuthi abanguwenza ukuthi any treatment you do kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kube nama-complications amanye or u-responde different. So ama-patient asathi anga-understand ukuthi kwenzekaleni kuye ngathi nguwe lo owenze into wrong and angafuni ukwehlisa umoya achazeleke ngiyabonga ngathi siyakulwisa kodwa-ke sizazama ngonke indlela ukuthi uchazele i-patient noma ngabe u-right kodwa zama ukwehlisa umoya phansi u-understande nayo ngoba phela akazi ufuna ukufundiswa ngithi naye mhlawumbe akazi ukuthi nguwe wrong noma kwenzakaleni siyazama ukwehlisa umoya sibachazele beze be-understande. Omunye mhlawumbe ethi na uma usuthi ungaxubhike namhla ungadlike namuntu ethi lo muntu yangiphethela uyasinyama ingakanani emakhaya ungabhemi namhlanje makhipha izingaphuzi manje ngitshela ukuthi ngingabhemi mina ngoba ngiphila ngawo ugwayi yabonke kanjalo. Mhlawumbe-ke uthiphise nje umbukelo obukayo yiziphi lezi zinto esithi masizidla ngempela eziba ne-impact ekutheni igcine zenza ama-stains emazinyeni ethu ngoba nami ngiyakhumbula ukuthi awami abe nalama-stains amnyama. Yiziphi lezi zinto mhlawumbe esingayinakile omunye umuntu uyabukela mhlawumbe akanakile ukuthi lento ayidlayo iyona ezogcina ilanga agcina akhishwa amazinyo? Okay, ukudla ama-stains ayehluka-ke khona ama-stains lawo ukuthi mhlawumbe ngazuthi amachashaza kanje ezinyweni khona ama-stains lawo-ke adala ukuthi umuntu usuke ebhema ugwayi umuntu obhema ugwayi kuyawadala ama-stains emazinyweni. Umuntu othanda ikhofi kakhulu nophuza nje ikhofi kakhulu itiye udrink Coca-Cola isikhathi esiningi kuyangcolisa amazinyo kwenzeka ama-stains. Bese kuba lokho ukuthi-ke ukubola kwamazinyo la abanye bakubiza ngama-stains kuya ngathi kungolayini emuva lokho kudala into enoshukela nje kakhulu kuyayidala any kind of shukela amakhekhe amaswidi nayo yonke into nokudla ongekho healthy futhi phinde futhi kube nento ene-acid eningi kakhulu kuyagcina kwenza amazinyo ukuthi abe nalo ma-stains lawo kugcine futhi-ke amazinyo aseqwala umbala. So izinto ey'kanjalo zomele sigqibele ngoba abanye bazenza kakhulu futhi umuntu enganaki nokunaka and uma ungathatha ukubheka akekho umuntu ongawudla ushukela manje siyawudla nje sogena sinake ngicabanga ukuthi into e-right leyo. Mhlawumbe-ke sesizwe ngasemaphetheleni ngiyabuka seni-ede izinto lana lokhu kuliwindi-ke khona kuyini laphayana sisuke senzani? Okay, so into esi-edile into esirealizile ukuthi isikhathi esiningi masibona ama-patient wethu umunye umuntu uma umchazela umtshela ukuthi lapho ufike uzoklina amazinyo akho anje abolile kanje noma umbonisa ngesibuko kunye kuyesithathe engaboni kahle enga-understand. So decide uku-eda umshini lo esibiza nge-intraoral camera ngoba ubona nje kanje leya nto leyana ecijile kanjena-ke yokuthi ingene phakathi iyashutha ikhamera yangaphakathi emlomeni njengoba sisho intraoral camera iyakushusela ikuveza izinyo lakho yabo siyakuvezela nje izinyo lakho ukuthi lingcole kanjani ungcole lokho kuveza nje kahle ngoba phela ngeke sikwazi ukuthatha ifoni siyifake emlomeni sikushuthele ifoni uma ingaphandle uma uthi uyaphefumula isimo sovimba so lokho akuphazamisa lutho. Uyakwazi ukuthatha ikhamera ufake phakathi kwezinyo kanje livela njengoba linjalo ukubola kwezinyo ungcola phansi la ama-stains yakuvezela-ke bese umuntu akwazi ukubona kahle amazinyo akho nomonakalo okhona emlomeni kwakhe. Siphinde futhi uma kuthi siyakusiza sikuklinile sikwenze lokho siphinde futhi sikushuthele sikubonise sekuphelile mase uqedile ukuklina ubone ukuthi bekade kunje manje senginje so ama-patient azo-understand ukubaluleka kokuklina amazinyo nokwenza okunye umuntu aphinde futhi ebuye-ke ngokuzayo ngoba uyazi ukuthi cha amazinyo ami bengcolile ngibonile futhi bangikhombisile noma echazele omunye umuntu achazele into onolwazi naye. Ngapha-ke ngibona sekuno-x-ray u-x-ray wona usisiza wenzani?
Okay, i-intraoral i-x-ray lesibiza nge-intraoral x-ray. Yona i-x-ray yona into ebesidinga kakhulu kahle kahle into ebesidinga kakhulu ngoba isikhathi esiningi siyastruglisha kuma-patient wethu. Kuyenzeka umuntu izinyo mhlawumbe echaza inenkinga ethile ezinyeni kanje. Uma ulibuka kanjena emlomeni izinyo alibonakali kahle. For example, impande izinyo masilibona thina la ufika uzongikhamisela, ngwazi ukubona ingaphandle lezinyo. Phakathi impande yonke asikwazi ukuthi kwenzakalani. Omunye umuntu uzofika unenkinga yezinyo uma ubuka ngaphandle li-right kodwa mhlawumbe kulimele phakathi empandeni yezinyo umthambo wezinyo asikwazi ukwenza lokho. Isikhathi esiningi ama-patient kuyomele ukuthi mhlawumbe simrefere kwindaweni ethile sothole i-x-ray phinde futhi ebuye simbone kahle. Lokho bekusiceleza in terms of ukusebenza because asikwazi ukwenza i-treatment ephelele noma kuze kufuneka ukuthi sikukhiphe simthathe simuse komunye udokotela nxa asikwazi ukumsiza asinayo i-x-ray manje ngoba silezile asikubona ukuthi nenkinga yiphi. So ede yona-ke i-x-ray sibiza nge-intraoral ukwazi ukuthatha ngaphakathi emlomeni yakho kuthiwa intraoral x-ray. Thatha ngaphakathi isithombe izinyo lakho ziyalibona ngaphakathi ingaphakathi lalo lonke. If manje ingaphandle siyakwazi ukubona ingaphakathi lalo lonke. Uma kuwuhlaphe inkinga ile kwimpande ezansi ekugcineni siyakwazi ukubona phakathi kumthambo wezinyo kuphi yasivezela kwenze i-x-ray i-black and white especially ngabe iqhashazo elimnyama kanje kuthiwa nathi inkinga nezulu malibona mhlawumbe ubona ukuthi ngathi libole kancane wazi noma kumele likhishwe noma lenziwe because izinyo kuyahluka nakhona khona izinyo ezokuthi mhlawumbe uyalibona ngesakwazi ukuphesheka noma unayo ishoka. I-x-ray yakubonisa ukuthi leli zinyo libole ngale ndlela le singakwazi ukuthi ulipheshe. Uma uselibole kakhulu iyakhombisa ligcina kumthambo wezinyo angesakwazi ukuphesheka ubona nge-x-ray. Sesivala ungamqhuqhumezela umunye umuntu ukuthi ajoyine lo mkhakha nisebenza nini nitholakala nini imaphutha ama-service enwenzayo bese uyasivalela besinikeze nenamba mhlawumbe singafukha kuyo. Okay, sengivala nje engakusho ukuthi okay i-cause right khona ngamqhuqhumezela ngempela ukuthi umunye umuntu ayijoyine uma ethanda ukusebenza nabantu enesineke futhi ethanda ukusebenza nangezandla ngoba nje thina la sisebenza ngezandla isikhathi esiningi athi nje ibaluleke kakhulu nanokuthi kuyi-cause edinga isikhathi sakho sonke kahle kaningi isikhathi sakho sonke umuntu ohlezi nje khona lezi zisebenza njalo ama-working hours ethu it's from Monday to Friday sisebenza ngo-8 kuze kushawa u-5 bese kuthi ngama-Saturdays sisebenza ngo-9 a.m. until 2 p.m. solala khona lapha-ke e-shopping center kwa-Dr. Dabane phakathi. Dadewethu asibonge kakhulu ngale information ososinikeze yona namhlanje. Umbukelo sekhaya uzogqugquzeleka kakhulu. Sizokushiyela kamanamba uzowabona la escreenini imbukeli ama-numbers ala ekhaya ukwazi ukuthi ufone noma WhatsApp ungasho ukuthi hi hlale phe kodaba ngoba uzwile ukuthi le msebenzi udinga isikhathi sakho usazothi sawubona ntokazi hayi yasimosha isikhathi. Siyabonga kakhulu dadewethu ukuthi usiphele information sibonane ngokuzayo. Okay, siyabonga kakhulu nathi. Right, sivala lapho-ke mbukeli we-Real Nqubeko TV besilapha kwa-Dr. Manqele phakathi kwa-Dr. Dabane se-shopping center yakhona la kaNongoma besinja kwesikhuluma nodokotela wamazinyo kwesizwe ukuthi la emphandeni wabasebenza khona kwenziwani. Sizwele sesinano x-ray sesinano intra bani camera kuningi esesikufundile besingakwazi. Kanti lolu lwazi lolu lubaluleke kakhulu. Khumbula ke izinto ayibalile ukuthi ayifanelekile ukuthi sizidle ibalile into enoshukela kakhulu amakhekhe o-acid into ey'limaza amazinyo ethi lezo. Ungakwazi ukuthi nawe uzombona ungamshayela nansi inamba lapha escreenini ngezansi ukwazi ukuthola for more. Sivala lapho-ke namhlanje besithi #emphantweni. Sibonga kakhulu bikhona-ke ehloliwe media ngaphansi kwayo ke insizwa uSitesh sesiyayivalela namhlanje siphinde sibonane ngokuzayo.